ngibani amagama awo? Sweet na plants. Sweet na? Yes. Ngiyi-blend for ngiyile sengathi. Oh, ngilile lisani? Ngilo blends. Oh, okay. Oh. Anangakho eminyaka? Mningi. Bede bantwana? Oh, okay. Alright. Hayi nomahle mahashi mahle. Manje right angifuna ngifuna ukubuta uthini bobani? Isimanga. Isimanga Ndlovu. Phiwa inkosi Dlamini. Kuthiwa Nkosi. Oh, nibobhoti? Cha. Oh, okay. Alright. Hayi no ngiyanibona niyawashaya majaha. Ngifuna kunibona nirayida nje kancane nithi nje isekile encane. Oh, abafonini. Bese kusafuna ukujika kuya ngala esiya khona. Oh, okay. Sekubona ekhaya. Oh, okay. Ayi no mahle lamahashi ena. Show.